Mini yesabatha ebenhle babangcwele. Sizovula ngesihlabelelo 130 inkosi kusephama kwebandla. Siboneni lapha awuke ebusweni bakho Nkosi ake siboneni lapha awuke ebusweni bakho Nkosi asencinda izembelezi lakho awusilincinde selencinda ngokugcina awusincinda izembelezi
sanibona sanibona makhoya Zakuphatha leli lizwi azisinde Zakuphatha leli lizwi azisinde then you're to Asibonge. Amen. Isihloko salenkonzo sithi silibandla likamenzi wezulu nomhlaba. Silibandla likamenzi wezulu nomhlaba. Incwadi kaDeuteronomy 5 verse 1 to 7. uMose wabesebiza wonke uIsrael wathi kuye, yizwa Israyeli izimiso nezehlulelo engizisho ezindlebeni zakho namuhla, ukuba usifunde bese ucikelela ukuzenza.
uJehova uNkulunkulu wethu wenza isivumelwano nathi eHerod. uJehova akasenzanga lesi sivumelwano nobaba, wasenza nathi thina sonke esilapha esiphila namuhla. uJehova wakhuluma nathi ubuso nobuso entabeni esemlilweni. Ngaleso sikhathi mina ngangimi phakathi kaJehova nani ukuze nginazise izwi kaJehova, ngokuba nesaba ngenxa yomlilo anikhuphukelanga entabeni. Wathi, nginguJehova uNkulunkulu wakho owakhipha eGibhithe indlu yokuqina. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Amen. Namhla ningamabandla akhonza uNkulunkulu ngezindebe zomlomo kuphela. Uma beshumayela, behlabelela noma bethandaza, babiza igama likaJehova, kodwa bangahluphi ngokugcina umthetho kaJehova. Enkonzweni edlule ngifunde incwadi kaIsaiah 43 verse 10 to 11. Lapho uJehova ethi, ningofakazi bami nenceku yami engikhethile, ukuba nazi ningethembe, niqonde ukuthi nginguye. Ngaphambi kwami akwenziwanga uNkulunkulu, nangasemva kwami akayiva khona. Mina nginguJehova, ngaphandle kwami akakho umsindisi. Emva kokufunda le ncwadi ngibe sengicacisa ukuthi uma usuzwa umuntu etshela ngomnye uNkulunkulu ngaphandle kwaJehova yedwa, lowo muntu usuke esemhlulile uNkulunkulu, esemhlulile uJehova. Emva kwalokho ngibe sengiveza inhlamba umvangeli umdluli obeyibhekise kuJehova. Lo mvangeli unguDriver wonyazi, okungumholi wasebuhleni osesichaze ngokuthi uNkulunkulu. Namanye amanazareta akhalasela lokho. Kuyadinga-ke ukuthi umhlaba wazi ukuthi uma sithi lamanazareta onyazi akahlanganiseli lutho noJehova, nokuthi aselilahlile ibandla likaShembe ubaba mkhulu, sisuke singabahluleli. Kodwa okwamanje angikhulumi ngalokho, kepha ngiqonde ukucacisa ngomlando wenkolo kaJehova sonke esiyaye sithi singaphansi kwayo. Kuyo Deuteronomy 5 verse 24 to 26 kuthi, bheka uJehova uNkulunkulu wethu usibonisile inkazimulo yakhe nobukhulu bakhe. Salizwa izwi lakhe livela phakathi komlilo. Namhla sibonile ukuthi uNkulunkulu uyakhuluma nomuntu adlule aphile. Pho siyafela. Leli qoba liyakusiqeda uma sibe salizwa izwi laJehova uNkulunkulu wethu. Siyokufa. Ngokuba ngubani kubantu owake wezwa izwi laNkulunkulu ophilayo njengathi likhuluma livela emlilweni, waphila na? Amen. Uyaqhubeka-ke uJehova ebhekise kuMose uthi, ngizwile amazwi alaba bantu abakhulumile. Sengathi ngingaba njalo enhliziyweni yabo, bangesabi, bagcine njalo yonke imiyalo yami, ukuze kube kuhle kubo nabantwana babo kuze bephakade. Amen.
kuDeuteronomy 6 verse 9 to 14 uMose uthi, yazike ukuthi uJehova uNkulunkulu wakho uNkulunkulu othembekile, ogcina isivumelwano somusa kwabamthandayo, abagcina imiyalo yakhe kuze kube sezizukulwaneni ezizinkulungwane, ophindiselayo kwabamzondayo, ababhubhise. Akaye kulibala kulowo omzondayo, uyakuphindisela kuye. Ngalokho-ke uyagcina imiyalo yami nezimiso nezahlulelo engikuyala ngakho namuhla ukuba ukwenze. Uyothi uma nilalela lezi zahlulelo nizigcine nizenza, uJehova uNkulunkulu wakho uyakusigcina isivumelwano asenza nawe nomusa afunga ngawo kokhokho bakho. Uyakukuthanda, akubusise, akwandise, abusise nesithelo sesibeletho sakho, isithelo somhlabathi wakho. Uyakubusiswa ngaphezulu kwezizwe zonke. Amen. Omnye umuntu angasazibuza ukuthi sithi isidingo sokucaphuna ezinkulumo zikaMose eziningana. Iqiniso ukuthi ngaphandle kokwazi ukuthi uMose wayebafundisana abantwana bakwa-Israyeli ngomthetho kaJehova, ukukholwa kwakho kusebunyameni. Kusukela ngo-2010 ngikhuluma indaba kaNkulunkulu, ngithole ukuthi abanye abantu bayakuthanda ukukholwa, kodwa abanalo ulwazi olugcwele ngenkolo kaMenzuzo namhlanje. Ngaphambili ngangingenalwazi ngokwakhiwa kweBhayibheli, ikakhulukazi iNew Testament. Ngalokho ngangiyaye ngibe nemibuzo, kodwa le mibuzo ngingaqondi ukuthi ngizoyiphendulelwa ngubani. Kunezinto ezibalulekile okufanele uma ulikholwa uzazi ngomlando weBhayibheli, ukuze ukwazi ukulandela kahle inkolo yakho. Oqala kumele wazi ukuthi inkolo kaJehova esibiza ngenkolo kaMose nenkolo kaConstantine okuyinkolo yabezizwe, lezi zinkolo zehlukene, nokuthi inkolo kaMose yaqedwa yiyo inkolo yabezizwe. Njengoba kade ngifunda ngesikhathi sikaMose nesikaYeshua yayingekho inkolo kaConstantine. Njengoba inkolo kaJehova nenkolo kaConstantine kuyizinkolo ezahlukene, kanjalo uYeshua noJesu ngabantu abehlukene. uYeshua kwakungumesaya enkolweni kaMose, kanti uJesu wavela enkolweni kaConstantine. Ukuthi-ke uJesu wavela kanjani nini, lo mlando kumele uphenywe ngabalandeli bakhe. Njengamanje inkolo kaMose esibizwa ngeJudaism iqhutshwa ngamaJuda amhlophe la namhla asempini namaPalestine. Ukufakazela ukuthi inkolo yobuJuda ihlangene nobuKristu ezinyangeni ezedlule kwa-Israyeli uchithiwe uJesu nenkolo yobuKristu, kodwa kulelizwe lawo maqiniso akavezwa obala. Ungase uzibuzeke ukuthi uma ubuKristu neJudaism kuyinkolo eyodwa, kwa-Israyeli ichithwe kanjani inkolo yobuKristu? Uma kukhulunywa ngamaJuda akwa-Israyeli, inhliziyo yami iba buhlungu kakhulu, iqaqamba.
ngoba ngokulahlwa uNkulunkulu sephucwe konke ngabezizwe. uJehova wasiyekela abezizwe ukuthi bathathe isibusiso sethu sisale esincinda umlomo. Namhla kuthiwa amaJuda ilaba belungu asebethi bangabakwa-Israyeli, kodwa yonke leyo nto ekhulunywayo iyilungu. Sikuphiki ukuthi lama-Ashkenaz asenkolweni kaMose, kodwa akasiyo inzalo kaJakobe. Noma kunjalo, akakho umuntu wase-Afrika obonakala imhlupha lento. Sonke seniswe izifiso zabezizwe ukube basenze sikhohlwe umlando wethu, njengoba kubhaliwe kumaHubo 83 verse 35. Ngike ngahlangana ku-Facebook nomlungu waseMelika ophonsele inselelo noma ngubani othi lamaJuda kwa-Israyeli ayisizwe samahedeni aphuma eGibhithe ehamba noJehova. Njengoba sihlale sisho, la ngama-Ashkenaz Jews, iningi lawo angakholiwe nangasiwe inzalo ka-Israyeli. Uthiyele lo mlungu, lezi zizwe ezikwa-Israyeli ezingama-Zionist ngama-Ashkenaz. Abanye basuka eRussia, abanye ko-Ukraine, kodwa ama-Israyeli asezweni laseTopiya nakwezinye izindawo e-Afrika njengamanje akekho kwa-Israyeli. Ngabonga ukuthi ukhona umlungu oyedwa osakhuluma iqiniso njengoba linjalo. Uma ulikholwa ungakhonzi uNkulunkulu ngezindebe, uma ulikholwa ungakhonzi uNkulunkulu ngezindebe zomlomo kuphela bese kugcina lapho. Kumele ulandele kahle izimfundiso zikaMose ngokugcinwa komthetho kaJehova uNkulunkulu wethu. Bese ubheka ukuthi awuyenzini lento uMose ayiyala ngayo ama-Israyeli ukuthi amesabe uJehova, agcine njalo yonke imiyalo yakhe, ukuze kube kuhle kithi nabantwana bethu. Njengoba uJehova ethi asigcine yonke imiyalo yakhe, lokho usho ukuthi uma umthetho kaJehova uthi yenza lokhu kanje, kumele wenze lokho othe uJehova wenze noma ungakwenzi. Ungayenzi into ethile, kumele wenze lokho okutshelwayo. Kungumthetho kaJehova ukuthi unganciphisi futhi ungandisi ulokho uJehova ukwenza noma ungakwenzi. Ukunciphisa kanjalo nokwandisa kokushiwo nguJehova kungwephula umthetho kaJehova. Kuyisona zimbili izinto ezibalulekile nokumele uzazi ngomthetho kaJehova. Okokuqala ukuthi umthetho kaJehova uyindlela yokuphila komphefumulo, ukuthi uma ugcina ungene ezulwini. Washo njalo uYeshua kuMathewu 5 verse 19, wathi songena ezulwini ngokugcina umthetho kaJehova. Ukugcwalisa kulokhu okwashiwo nguYeshua, ubaba mkhulu uthi umthetho kaJehova uyisihlengo somphefumulo batangana. Hayi noma imuphi umthetho, kuphela lo inceku yakhe eninika wona ubaba mkhulu ezishoyo ukuthi uyinceku kaJehova. Uyindlela yokuhamba uya lapho kungekho khona ubumnyama nenzondo nendlala namakhaza, kuphela inkazimulo engenakufiphala
amen. Uyaqhubeka uShembe uthi uNkulunkulu uJehova uveze iqiniso eliphelele ngemithetho yakhe ebhalwe phansi. Wayifundisa ngabaprofeti kanye nabapristi. Ngakho labo abangavumelani nomthetho kaMose baya emlahlweni. Okwesibili, umthetho kaJehova umi ngunaphakade. Awukwazi ukushintsha noma uchithwe ngumuntu. Washo njalo uYeshua kuMathewu 5:17-18. Ekuqaleni ngithe abasunguli benkolo yabezizwe bayichitha inkolo kaJehova, ababeyibiza ngokuthi inkolo yamaJuda noma yamaHebheru. Leli qiniso kumele onke amakholwa amnyama alazi, ngoba uma usuqonda umlando wenkolo yakho usiyokwazi ukuqonda imfundisonkolo yabezizwe emelene nomthetho kaJehova. Ngiyathanda ukuthi ngihlale ngiwaveza onke amaKristu ayichitha inkolo kaMose, ukuze kuthi nalabo ababengawazi manje bawazi. LamaKristu afundeka kanje. Ngiyayichitha yonke imikhosi nemicimbi nemithetho, ukudla isinkwa esingenamvubelo, iminikelo yamawulu eyenziwa ngamaHebheru. Ngichitha nayo yonke iminikelo, imithandazo, ukuzingcwelisa kanye nokudumisa kwabo, ukuzila kwabo, imikhosi yokweshwama, amasabatha nenkoloze, amahubo nezaga, nokuya kwabo ukuyokhonza emathempelini. Mina ngokwami ngithi angikufisi nakancane ukuthi kube khona ukubuya kule nkolozo yamaJuda. Kunalokho, uma kukhona ukukhuluma nabo, kufanele kube ukuthi bayatshelwa ngokusobala ukuthi bashiye lo msangano wabo kwenkolo yamaJuda. Uma eke waba khona otholakala enza lokho noma yimina uqobo, ngiyacela isiqalekiso sikaKhayini noma isifo sobulepheru bukaGahazi sivele sehlelekile ngaso leso sikhathi, noma nhloboni yesijeziso sokwephula umthetho ngiyasemukela njengesingifanele. Kanjalo futhi mangingamukeleki nasezweni elizayo likamoya, nomoya wami ulahlelwe uSathane nombuso wakhe. Amen. Angazi noma abantu bayezwa yini ukuthi le nkulumo yayivela kumaKristu noma kubaholi bamaKristu, basunguli benkolo yobuKristu, bechitha inkolo kaMose, ukuthi kwathiwani. Akuqinanga ngokwenza lokho, babebulawa abantu abalandela inkolo kaMose. Le Kristu yenza uqonde ukuthi le mfundisonkolo ethi kukhona isivumelwano esidala nesivumelwano esisha esiqeda isivumelwano esidala ubuqili bodwa. Okuliqiniso ukuthi abezizwe bafuna wena ukwamukele njengenkolo ukuchitha inkolo kaJehova, okuyinkolo yakho, njengoba namanje amaKristu ebalekelela abezizwe ukuchitha inkolo kaJehova. Yes, babelekelela ngoba yonke into eshoyo yabezizwe mabethi abezizwe ungagcinisa abantu nabakuchitha. Ukuze ukuqedwa kwenkolo kaMose kubukeke kunguqhubeka kwenkolo kaJehova, kwakhiwa imfundisonkolo ethi ngokubethelwa kwaJesu esiphambanweni izono zethu zithethelelwe. Ngakho-ke asisekho isidingo
sokugcina umthetho kaNkulunkulu. Ake sibheke le nkulumo ethi uYeshua wafela izono zethu ukuthi ichazwe kanjani eBhayibhelini. KuMathewu 26 verse 27 to 28 kuthi wayesethatha isitsha wabonga wabanika wathi phuzani nonke uso ngokuba lokhu kuyigazi lami elisivumelane elithulelwa ngenxa yabaningi kukho ukuthethelelwa kwezono. Amen. Nansi-ke inkinga kaleli vesi. Okokuqala leli vesi lisezincwadini uLuka, uMathewu, uLuka noMarku kuphela, okuzincwadi ezisuselwa kuMathewu, kodwa alikho encwadini kaJohane. Okwesibili, leli vesi alikho encwadini yamaHebheru ebizwa ngokuthi the Gospel of the Nazarenes, incwadi kaMathewu ehunyushwe isuselwa kuyo. Okwesithathu, inkolo yobuJuda obabungaphansi kwaYeshua namhla esekuyi-Judaism akunayo imfundisonkolo ethi asisekho ngaphansi komthetho, ngoba umthetho waqedwa ukubethelwa kukaYeshua esiphambanweni. Bakholelwa kuYeshua kodwa abanawo lo mthetho. Uma le mfundisonkolo ingekho kwiJudaism, okuyinkolo eyaqhutshwa ngabapostoli, pho yavelana bani? Nalamuhla amaJuda asayigcina yonke imithetho kaJehova, kuhlanganisa nokugcina isabatha. Njengamavesi amaningi ayejotshelelwa enkolweni yobuKristu, naleli vesi lajotshelelwa ukuze ngalo kuchithwe umthetho kaNkulunkulu. Onke-ke amakholwa afuna iqiniso ngokubuyela enkolweni kaJehova. Kumele avule amehlo, bengathi bebecabanga ukuthi bakholiwe ekufeni kwabo uYeshua afike athi suka kini menzi wobubi angiyazi. Kujwayelekile ukuzwa amanye amaKristu ngokushumayela nangokucula begxeka igazi lezimbuzi noma lezinkomo, bethi alikwazi ukwesusa isono ngaphandle kwegazi likaJesu. Leyo ingozi yokushumayela ngento ovele wayifunzwa kodwa ongazizwa ukuthi uthini. Kanti isono awusenzini uNkulunkulu. Uma kunjalo, sekunguwe kanjani osubekela uJehova umthetho ukuthi kumele akuthethelele ngani ezonweni zakho kuye? Sekuwena manje utshela uJehova ukuthi angithethelele ngalokhu nangalokhu, kodwa wenza isono kuyo. Manje kuma kanjani ukuthi bese kuba yithi esigxeka uNkulunkulu ngendlela yokuthethelela izono ngegazi lezimbuzi? Amakholwa akayofunda incwadi kaLevi 4 verse 13 to 15 azoqonda ukuthi ukugeza noma ukususa isono ngegazi lesilwane kungumthetho kaNkulunkulu ongakwazi ukugxekwa ngumuntu naye ofuna ukuthethelelwa izono. Anganoma ngandisi awukwazi ukukholwa ukuthi uJehova nguNkulunkulu wakho, uhlabelele ngaye, ushumayele ngaye, uthembe yena ezinhluphekweni zakho, khona lapho futhi utholakale wena usugxeka imithetho eshawe nguJehova. Sidlala abezizwe ngenkolo yethu. Ku-Exodus 20 verse 5 uNkulunkulu uthi
mina Jehova uNkulunkulu wakho ngiNkulunkulu onomhawu ngihambela ububi bawoyise kubantwana kuthi kepha ngibenzela umusa abayizinkulungwane abangithandayo abagcina imiyalo yami. Amen. Uma ugcina imiyalo kaNkulunkulu uJehova uthi uyamthanda, kodwa uma wephula imiyalo yakhe uthi uJehova uyisitha sakhe. Anganoma ngikunake. Ngakho-ke awukwazi ukuhlekisa ngomthetho kaNkulunkulu. Ngalokhu kuphawula angilwi namaKristu, kodwa ngiyabaxwayisa ukuthi bengathathi zonke izinto abazifundiswa isizwe esimhlophe. Sona ngoba siqonde ukusebenzisa wena ukuqeda nenkolo yakho. Thanda izifundiso zikaYeshua bese uthatha izifundiso zikaYeshua bese ubuka ukuthi wenza njengoba uYeshua ekufundisile. Ngaso sonke isikhathi kumele wazi ukuthi into yokuqala abamhlophe abayenza ukuchitha inkolo yethu ngamaKristu. Yonke inkolo yabezizwe ilwela ukuqeda inkolo yethu ukuze uJehova engabuyeli ukuzosikhulula. U-Exodus 22 verse 20 uthi owenzela abanye uNkulunkulu umhlatshelwa engenzeli uJehova yedwa uyobhujiswa. Angikholwa ukuthi ukhona umKristu owaziyo ukuthi uJehova wenzelwa kanjani umhlatshelo, ngoba leso senzo sichithiwe enkolweni yobuKristu. Kodwa kwa-Israyeli uJehova wayenzelwa umhlatshelo. Nasebandleni lamaNazaretha uJehova uyenzelwa umhlatshelo. Inkolo okuyaye kuthi ngomhlangano ithengwe bese ihlatshwa kuthiwa umnikelo wempepho, umhlatshelo kaJehova. Nathi lapha ephila ngezwe njalo ngomhlangano sasiba nenkomo esiyihlabayo engumnikelo kaJehova obizwa ngokuthi impepho. Kodwa asayihlabi leyo nkomo ngezizathu engokuye ngezichaze ngelinye ilanga. Lapha ngizama ukuchaza ukuthi ukukholwa kwethu sonke kusukela ekuletheni kukaJehova inkolo yakhe kithi ngoMose, kusukela esikhathini uNkulunkulu eletha inkolo yakhe kithi ngoMose entabeni yaseSinayi. Ngakho-ke noma singamaKristu noma singamaNazaretha asenze into eyodwa eyamukelekile ezulwini, ukudumisa nokugcina umthetho kaJehova njengoba uJehova wawushiya kuMose wagcizelelwa nguYeshua. Ngiyafisa ukubuye ngibakhumbuze abantu ukuthi ezulwini ngithunywe ukuba ngibuyise inkolo kaJehova njengoba yayifundiswa nguMose nabo bonke abaprofeti bakwa-Israyeli. Okuthe uma abezizwe beyiqeda eMzansi Afrika yavuselelwa ngumprofeti u-Isaiah Shembe ukuthula kuNkulunkulu. Nginikiwe imandate nama-terms of reference ngokufanele ngikhulume kubantu nengilosi ihlale iseduze kwami ukungicija ekuhleleni. Akukho-ke okuyinkinga kimi ngokuthi kumele ngifundiseni kanjani, ngoba leli ivangeli liqhutshwa yinkosi ilanga emoyeni noma ningeliboni. Ngifundisiwe ukuthi umuntu uma efuna ukubona umbuso wezulu
akasiphathe kanjani eselapha emhlabeni. Okuyisimanga ukuthi amanye amaNazaretha asefuna kuba yiwona anqumela mina ukuthi ngishumayeleni ngiyekeni. Kube sengathi ngithunywe yini. Kulabo mhlawumbe abangazi izwi lathi uthi ubaba ilanga angimakhele ibandla likaJehova. Kulo engizofundisa indlela eyiyo yokukhonza uJehova. Ngisusele ezimfundisweni zeBhayibheli nezikababamkhulu efundisa amaNazaretha ukuthi uJehova kumele akhonze kanjani. Ingilosi yalethwa kithi okokuqala uzosibheka ngoba sinezitha eziningi ikakhulukazi zamaNazaretha. Okwesibili ukuthi kube yiyo uqobo eqala ngokufundisa thina ukuthi yini okumele sifundise abantu. Okwesibili ingilosi iyona esibonisa ukuthi kumele siliqhubeke kanjani izwi lenkosi. Bese thina sisho lokho bese kufundiswa yilo. Angiphinde futhi ngicacise ukuthi ngithunywe ngishembe kubaba ilanga. Inkosi yamaNazaretha. Le namuhla engizwa kuthiwa ibisihlaselwa ngumfundisi uGcwensa wasebuhleni eyihlambalaza enkosini yesaba. Kusobala ukuthi laba bagcotshwa unyazi lubanika inkonzo ukuze bahlasele noma ngubani elimbona engaba isiphazamiso ebuNkulunkulweni balo. Sebekwazi ukuthuka ngisho uJehova imbala ngoba bebona ukuthi ubangisa unyazi ekubeni uNkulunkulu. Kusukela lasungulwa leli bandla lase-NCG ngo-2010 ayikho inhlamba namanga amaNazaretha angawashongo ngami nomkhokheli ngethemba lokuthi lamanga azokwenza abantu balibalekele iqiniso engibatshela lona ngenkonzo yomdali wezulu nomhlaba. Lesi simo engibhekane naso kusukela ngo-2010 singikhumbuza umthandazo womprofeti lapho ethi ungayivumeli inhliziyo yami ibe namahloni ngawe Thixo baba bethu, ngokuba ngilizwile uthuli lwezitha zakho nezilimi zabo ziyaheheza okubi ngami ngesikhathi zonke ukuze bahlazeke abathemba kuwe ngami. Ngenxa yezilimi zabo abaheheza okubi ngami bathuntubezile izindlebe ebezibukhali ukulalela izwi lakho ngami. Uyazi-ke Nkosi ukuthi inhlebo iyamukeleka kwabakuthakathaka ezinhliziyweni zabo. Amanga anesikhundla kubo abawezwayo abanezilimi ezimbi ngenceku yabo. Uyazi-ke Nkosi ngale ndlala kwasebuntwaneni bami izwi lakho ezizweni bezizwe. Nkosi bayingcosana abemukelwa ukusindiswa kwakho okushunyayelwa yimina ezindleleni zabo. Amanga abo angangethonsi lejalamu lona elithi lilincane lixegise isisu sonke somuntu. Nkosi abakhuluma okubi ngami bayemukeleka ezinkulungwaneni. Izilimi zabo azichilizwe, amanga abo abe njengegwebu lensipho ephelela ezandleni. Kodwa mina ngiyokuthandaza njalo noma ngazi ukuthi indlela eza kuwe iyasinda. Ngiyakutsambalalisa inhliziyo yami emkhondweni ezimemezelo zezwi lakho. Amen. Mina ngithunywe ezulwini
ukuba ngibuyisele ibandla likaMenzi wezulu nomhlaba esimeni ubabamkhulu owalishiya likuso. AmaNazaretha kuzofanele akwejwayele ukuthi kusukela manje ngizokhuluma lokho engikuthunywe ezulwini ukuba ngikukhulume, ukuthi amanye AmaNazaretha akwamukela kanjani engikukhulumayo, kodwa anginakuvuka muntu. Ubaba ilanga mhla ngithuma wangixwayisa ngokuthi AmaNazaretha azomhlasela ngazo zonke izindlela abangaba nazo, kodwa wabesethi ngingesabi lutho, ngoba nguyena ohamba phambi kwami ngaso sonke isikhathi. Kusukela manje ngizobhekana noma imuphi umuntu ohlambalaza leli bandla likaMenzi wezulu nomhlaba, kungakhathalekile ukuthi ukuluphi uhlangothi, noma ngabe ungumholi webandla. Leli bandla ngelikaMenzi wezulu nomhlaba alinakuqedwa umuntu. Ubaba omkhulu waprofetha ngezitha ezoqhamuka zifune ukuchitha leli bandla. Kuhlabelelo 55 uthi izimpi zifikile, izwe lakithi selifile. Hlabani umkhosi omkhulu, khulumani kahle maqholo, izwe lakithi selifile. Umkhosi wencithakalo sewuphumile, uze ukusichitha enkosini yezulu. Uphumene ilizwi lokonakalisa, uphumene enkemba, ufuna ukweyisa lenkonzo kaThixo ize iphele. Hlomani mabutho sikuzwakele. Sengiyibonile ingilosi yasezulwini, sekuzwakele ukulwa ezulwini, enani amandla maqhawe ezulu angekho. Lezi zimpi eziphumele ukuqeda inkonzo kaThixo yilezi ezisebuhleni, lapho khona sekukhonzwa unyazi, kubuye kuthukwe uJehova ingcaca ngabagcotshwa enkonzweni. Uthi-ke umdluli, uma ushembe ephulukisa abantu abanye bemfica ezulwini, usuke elitshaziswe luhlobo luni lwesiqatha loJehova wenu enithi ungapheli kaShembe. Abantu abathi uShembe akasiye uNkulunkulu abenze i-research yabo bahlukane nathi, futhi asinankinga nayo. Thina ukholo lwethu luphelele, aludinge ukuchitshiyelwa ngencwadi. uShembe uNkulunkulu, nguye uJehova omthixo wethu. Akukho lutho olungalena kukaShembe, oyizinto zonke izikhathi zonke. Amen. Ngesikhathi ingilosi iphawula ngalenhlamba umvangeli umdluli oyibhekise kuJehova ithi, manje sebephumele obala ukubonisa umhlaba ukuthi bangumbutho kaSathane olwa noJehova ebandleni lakhe. Ubaba omkhulu akagcinanga ngalesi sihlabelelo ukuprofetha ukuthi kuza isikhathi lapho AmaNazaretha azokulahla esakufundiswa nguShembe bese ezakhela uNkulunkulu babo. Kule ntshumayelo uthi, ukhuluma ubaba omkhulu, kuza isikhathi lapho abantu basekuphameni bayoyilahla khona indlela kaShembe, lapho bayobe sebenza imicabango yabo kunezwi esibayala ngalo thina boShembe. Ngaleyo nkathi bayobe bengasakhathalele izwe laphakade, bayobe sebethembe amazulu amaningi nangekho. Ngalezo nsuku bayodebesela ukugcina umthetho kaJehova, lo okuthiwe angiwuvuselele, Macbeth. Bayogxoba, bawuzibe,
uphase imithetho yabo nemithetho yezithixo zabo abawuzibuyisa basifakelayo. Amen. Emlandweni wenkolo kaJehova akukaze kwenzeke ukuthi kusuke umholi webandla eme phambi kwebandla athi nguyena uNkulunkulu. Angagcini lapho, kodwa nebandla ligxobagxobe yonke imithetho kaJehova njengoba kwenzeka ebuhleni. Lesi senzo sagcina kwenziwa ngamakhosi aseBhabhiloni, oNebukadnezari noBelishazari, ababevele bekhonza isithixo. Noma izela abantu babemhlubuka uNkulunkulu uJehova ngokungawugcini umthetho wakhe, kodwa angikaze ngizwe ukuthi khona ikholwa elake lama phambi kwamakholwa lathuka uNkulunkulu ngendlela umvangeli umdluli othuke ngayo uJehova. Angazi ukuthi lesi siqalekiso siyosuswa kanjani kuleli bandla lasebuhleni. Uma uqhathanisa umyalezo osihlabelelweni 55 nento eyenzeka ebandleni lamaNazaretha asebuhleni, uyabona ukuthi lesi sihlabelelo sisiprofetho futhi sesifezekile ebuhleni. Lapho ibandla likaJehova unyazi seluthathe ngoheshe. Ekuqaleni ngangiba nokudideka ukuthi umuntu ongumNazaretha ulithuka kanjani ikholwa lisemgidini lisinele uJehova, engasoli lutho ngokuthi lo mgidi uphambene nomgidi wamaNazaretha esinele uJehova. Kodwa inkulumo kaMdluli icacisile ukuthi lezi zinhlamba esihlale sithuka ngazo uma sisina azisuswa ukugida nje kukodwa, kodwa isichitho esikhulu ukusinela uJehova, esikhundleni sokuba sisinele uNkulunkulu wasebuhleni unyazi. Yiyo lento eyenza ukuthi sithuke, ngoba kufanele msinelelane uJehova, nisinele ngani unyazi. Noma unyazi lungalandelwa zigidi zabantu, lulandelwe ngamakhosi nosopolitiki, kodwa khona umbhalo osubhalwe odongeni othi mene tekel ufasile. uJehova ulibekile esandleni sakhe wafica lungalutho. Unyazi aluyilutho ezulwini, asoze lamelana noJehova, futhi asoze lamelana nenkosi ilanga. Lapha ngithulwe inkosi ilanga ukuba ngibuyisele ibandla likaMenzi wezulu nomhlaba endleleni. Ukuthi ukuliphi uhlangothi uyangimukela noma cha, okusala ukuthi mina ngizokwenza lokho engikuthulile ngaphandle kovalo nokwesaba. Ekugcineni kuzocaca ukuthi ubani othunywe uNkulunkulu nokuthi ngubani oyisithunywa sikaSathane esiza nencithakalo ezosichitha inkosi yezulu. Kuzozisho ukuthi ubani othunywe ukuzokweyisa lenkonzo kaThixo ize iphele. Unyazi sekumele lwazi ukuthi njengoba seliphumele obala lavukela uJehova ebandleni lakhe, seliphonsele inkosi ilanga inselelo. Angazi noma unyazi luyayazi yini inkosi ilanga. Mhlawumbe ucabanga ukuthi inkosi ilanga insamba iyabheka. Ithi inkosi ilanga, kodwa nina eyeni inkosi ayibona nguNkulunkulu kuphela, ayikho enye. Ngakho ke nilibambisise lelo lizwi.
noma nini noma singasekho thina emhlabeni nikhumbule ukuthi ubuNazaretha lobu akusikho okomuntu. Amen. Namhla kulobu ubuNazaretha sekuqhamuka umuntu ongakaze akholwe kwasekuzalweni kwakhe. Usethi usenguNkulunkulu kulo leli bandla likaJehova. Unyazi aliyoba uNkulunkulu ebandleni elisungulwe yilo. Lingaqhwagi ibandla likaJehova elilifice vele linezigidi zabalandeli. Inkosi busise izwi lakhe. Amen.